INingizimu Afrika ithe njo amehlo wayo enhlane KwaZulu-Natali endaweni yaseBergville okulapho-ke umphakathi uzingela khona inyoka enethoshi ekhanda. Le nyoka enkulu ehlala kuwo lo mfula isolwa kakhulu ngokumosha imfuyo nokuphazamisa inhlalo yabantu base-Israyeli. Sizothanda ukukhuza umphakathi osukela abantu baseBergville ngokuthi babhema kakhulu insangu. Yebo, ukhona umazaleni lapha eBergville okuyinsangu edala umuntu ukuthi abe nenkani eningi aphinde abe namanga amaningi, kodwa leli khasi noma le channel aliyibhemi lensangu. Esikushoyo kuliqiniso, umphakathi uyazikhulumela. Bayazi-ke abantu vele abanokudlula ngakhona. Yabona nje cishe lapho ngabo 7 8 into efana nalezo. Makunokuthi unokudlula nje mhlambe unokubona ilight uma ngale uthi hayi mhlawumbe umuntu owelayo ukhanyisa ifoni uma ngale uthi kanjani. Kodwa ke masuthi uyabheka uyasondela kahle cha hayi kube khona ke nokushintsha okuthile nje emzimbeni uzwe nawe ukuthi eh akusalungile kahle akusiyifoni lo muntu engizohlangana akusiyifoni le. Hayi bese ubona ke nawe ucela empunzini ngaleyo ndlela. Ikhona ke yehli yenyuka kulamakhaya khona nje afuyile ngala iyehli yenyuka idla khona ubulongo. Ngasizwa umalume uSigqeme wakwaMabaso uyena owangibuyisa inqondo ngoba ngathi sesihambile nenqondo lapho ngakwazi ukuthi ngibaleke ke nami ngoba ngase ngibone vele ukuthi akubona abantu kakholwa lapho ukuthi cha ikhona ngempela into ekukhulunywa ngayo inyoka lapho emfuleni. Mphakathi South Africa kahle kahle nje eBergville inkinga le nikhala ngayo enyoka inyoka izobe ilenga esihlahleni ngomsombuluko izobe ilenga inyoka esihlahleni ngomsombuluko iloko engizonishiya nako mina. Ningizimu Afrika alikho ilanga elingafiki. Sekunjalo-ke njengoba sithembisile ukuthi sizobe sikhona siqopha bukhoma konke okuzokwenzeka enkambini le icamp eyenziwe. Esikutholayo nje ngezinsizwa ukuthi aziphelelanga izigodi ngenxa yokuthi eziningi ziphuciwe ikhali ezithi bo umsadafu ubunzima kakhulu ngebhunsi la eBergville nonyaka, ngakho izikhali ezikhona nje yiwo amashizolo nemkhonto, akukho okunye. Njengamanje sisekhempini la silinde khona inyoka. Zikhona izinsizwa la ngaphandle cishe zu 22 mengingaphosisi zifikile igodi. Njengoba ningibona ke nje mina ngila ngaphakathi ngilinde kuphela u2 hours ngoba enye igroup ikhona ngaphandle ngilinde ukuthi kuphela u2 hours bese ngiyaphuma bese siyaphuma neyethi group. So sizokwenza nje lokho siloku sishintshana after 2 hours sibuye sibuye ke siloku shintshana nje inyoka izobambeka. Ngiyathemba futhi nginogqozi nentshisekelo. Ngithemba kakhulu ukuthi ke nayo izobambeka inyoka. Icamp isesimene esi right kakhulu ngendlela engibuka ngayo. Umphakathi uthi inyoka iqhamuka ngala ngezansi ikhuphuke njalo ishone ngenhla. So sizobe silindile khona la la iqhamuka khona yithi nayo shaqa. Hayi yonke into ngibona ngathi izohamba kahle ngoba yonke into engiyicelile ikhona. Umakalabha lo ukuthi ngoba phela ibuye iphakame ngibuye ngikwazi ukushona phansi. Okay. Oh izo noma ishaya ekhanda kungamnankinga. Ya ngazi phela ngivikelekile. Okay bhuti ke ayi. Inet lakho ulisethe ngakuphi? Inet lami ngilibeke nje la. Ngoba umphakathi uthi iyanyuka ithi. Njengoba thina sila senzela ukuthi sikwazi ukuyibona iqhamuka le. Yeah. Yeah. Hayi, insizwa bethi akasithembe ukuthi nizokhona ukusiza umphakathi. Ngiyabona labantu sebelele bayozwa ekuseni ukuthi kwenzekaleni. Hayi, asibonge insizwa bethu akesilindeni. Kodwa ke nje sesiqalile ngoba abanye bethu bangale ngezansi sebehambile behlile nje baye ngale ngezansi la kuthiwe ke na iqhamuka ngakhona impela nje kodwa ke isithukile man. Yazi buka nje lo mfula ukuthi mncane kanjani. Anubuke nje mncane kanjani lo mfula kodwa sekuyaqala ukuthi ke namanje sekuyasabeka ke manje. Yabona manje ngoba sekuyisekusuku kakhulu sekusabeka impela. Kodwa ke bafowethu nathi sizokwehla nje manje sibalandele siye ngakhona laphiyana labe ngakhona. Ngicela ukuthi ke nabafowethu uma kuwukuthi ke na kulabo esihamba nabo ngifuna nje ukuthi ke na sihlangane kancane. Uma kuwukuthi ke na kukhona abasabayo basale ekhempini okungcono sehle thina umuntu nomuntu azazi ukuthi umephi bafowethu. Hayi kabi. Ngicela ukuthi ke nasambeni ke manje. Ningadideki-ke njengoba amakhamera ekhanya u-black and white, kungoba sisethe u-infrared owenza ukuthi singakhanyisi ilambu kodwa sikwazi ukuthi sibone yonke into ebumnyameni. Bafowethu, sesingibizile-ke iy'nsizwa, sesilibonile-ke ilight manje, kodwa likho la eduze, lilezana. Ngicabanga nje manje-ke ngisondele ngibone ukuthi kwenzakalani. Mhlawumbe la singakwazi ukuthi sinqande khona. Hayi, singakwazi ukuthi senhleni sonke, kodwa wena uzoshutha buqamama ngoba uyaqala nanokuthi kuzoba nje inyoka. Hayi impela uma kuzomela ushuthe buqamama. Sizame ukuthi singabanga umsindo. Ey, webhuti, ngicela ukubambe kwalento yakho, lo mbhobho wakho lo. Nalo record ngathi ukumancane. Uthi kumancane nisobuye sikubone. Kumfanekiso oqoshiwe sizoqaphela amalambu amabili, kukhona elincane elingemumva nelingaphambili. Elingemumva imizi ebuqamama bude buduze nomfula, bese kuthi leli ke elingaphambili ilona ilambu esiya kulo. Esiqaphela kakhulu ukuthi belinyakaza sakuqalaza, okwenze ukuthi kube nzima ukusondela kakhulu ku camera 2 naye obenovalo, kepha isibindi asiphiwe insizwa le yaseMgungundlovu isona esithe akasondele. Wazama ukusondela kancane kancane waze wafika eduzane. Hayi-ke ilambu ke nale bafethu, lenze njani? Lenze njani? Ngathi liyeza. Ake sithule sibuke kodwa. Nalo. Hayi ngathi iyeza. Kuqalile ke kwaba nenkinga enkulu yokuthi izinsizwa sezihlehlile ngobuningi. Iyeza lena. Asithi ukuqhela kancane. Bhuti, webhuti. Lenze njani? Ey. Ey. Bhuti Siphe, ungakuphi? Woza mfowethu, woza. Woza, woza mfowethu, woza. Ha. Bafowethu, into engiyibonayo mina ngazathi lento ayizange ihlelwe kahle. Enye into bafowethu, ngibona ngathi mina bekumele mhlawumbe kube namanye ama-light ngoba sikhona ukubona kahle. Limala ngoba indawo yini. Ibe kuphi inkinga kuwami? Inkinga hayi ngoba bengithukile. Inkinga ngisuke ngashawa isisi. Bengengikhona ukuthi ngibambe ngedwa. Engingakubalula nje mfowethu ukuthi mhlambe lolu daba akulona udaba olungakwazi ukuthi lisombululwe yini izinsizwa zakithi. Kutholakale nje abantu abaqondene nazo lezilwane, uma ukuthi zilwane nina nihoxe. Hoxani bafowethu, nina ngicela ukuthi nihoxe ngoba kungaze kungene inkinga njengoba bekhona nje abafowethu nomfowethu nje ophukile ngala ngenhla oshawe isitandela. So nje uyabona ukuthi lento ingagcina inifaka enkingeni, nathi isifaka enkingeni. Isifaka enkingeni futhi kuphi ongakubalulayo? Mina engikubonayo la bafowethu, ngivumelana nawe ntatheli yami ukuthi ngcono kulandwe bona labantu laba abadila nazo lezi zinto ezikanje. Lena ingaphezulu kwamandla ethu le. Futhi angazi imali le khishiwe izenza njani. Uma ngabe umsebenzi ongenzekanga nje ubungenzeka, uyawenza njani emalini yabantu ababehlanganisela abantu ama-50 rand emphakathini? Imali, hayi imali izabuya. Izabuya ngoba lokhu okwenzeke namhlanje kungaphezulu kwamandla ami. Ngiyaqala ukubona into engaka. Ukhonile ukuyibona? Ngikhonile ukuyibona. Mhlawumbe ungasikalela mfowami ngoba uthi usondelile ingakanani? Into engaka. Hayibo. Ingaka. Ifanele ukudla inkomo. Bhuti wami, mina inethi bengilisethe kahle. Inkinga eyenzekile, inethi lisale enhla. Insizwa kwaphoqela ukuthi zehle ngomfula. Sithe saya kuyo ke nje straight ngoba besilibona ilambu. Kwasuka yona yeza kithi ngqo. Singakahlelike nathi. Okuba ngukuthi ke kuphele ngalendlela ekuphele ngayo. Amathende. Hayi amathende ngicabanga ukuthi ke nasizowalanda kahle kusasa. Kusasa ekseni sekukhanya. Okunye bafethu okubalekile ngizocela ukuthi umfowethu lo oshayeke esitandeleni nizame ukuthi indaba yakhe niyilungise ngoba thina sizobe sesihambile. Oh, hayi. Please bafethu. Sizozama. Ngazathi nilethe izingane la ukuthi nizozilimaza. Kodwa nje akuyekwe ukubhekwa into ethi mayifane nale. Bakhona abantu abangamele izinto ezifana nalezi zinsizwa zakithi. Nathi asicabanganga lento. Asambeni. Ucime lokho.